Ubukudu simbingelele siphinde futhi sinambukele bobukele emakhaya umbingelela indida manje yadida amaxoka ezimfama noqoza amaqeda amavoza inhliziyo ezikhulu emhlazi inkumbovu ugqula amanzi amnyama ephishwa umthatha ongaphesha uphuza umfloshi ikha xova lento yaxoxiswa amaqoqa maqeda basona ngoxova izwe bathi isigaxa amabhande sambeka ngeziqu suka nini madoda uyabona sesifikile asigalelekanga lapha simaskandi talk show broadcast sogeqa amagula lapha sihlube udlubu okhasini ngiphethe insizwa lapha ngidonse phansi laphana emdletsheni lapha entuba uzokhumbula ukuthi le nsizwa sike sayibona laphana ifollows laphana kuyigqoma elisha umthandini uphonsa wenyathi ukushishiliza uqale ka Stairs kunjani mfowethu? Mfowethu uyaphila? Siyaphila. Mfowethu bakhona abantu abakubukayo njengamanje emakhaya abanye bahlezi bekubona lemgaqweni bekubona kuphi bekuza ucula ingomeni zakho bayafisa ukwazi abantu ukuthi makhulunywa ngeChwane ka Stairs khulunywa ngobani? Bhuti makhulunywa ngeChwane ka Stairs ukhulunywa ngoNjabulo wakwaZulu lapha eMtubatuba ngaphansi kwenkosi uMkhwanazi ngaphansi kwesifunda uMkhanyakude. Emculweni ke ngaziwa ngeChwane ka Stairs ngomfana wesinqa umfana owaveza isinqa kwi back cover kwakhulunywa ngayo yonke iningizimu Afrika. Awuthi sekhulunywa makusuka khulunywa ngeChwane ka Stairs sekhulunywa ngami impela labangangazi mhlambe sebeyangazi manje. iChwane ka Stairs umfana wesinqa ngifuna ukubuka lapha endabeni ukuthi umfana wesinqa isinqa singena kanjani lapha ucacisele kahle ngifuna nje ukuthola iclarity ngoba nababukela emakhaya bafuna ukwazi ukuthi inhloboni yesinqa le isinqa mhlambe ukhuluma ngasiphi isinqa mfowethu? Mangisuke ngikhuluma ngokuthi umfana wesinqa sengikhuluma ngesinqa lesona sodwa nje lesi silanga emuva. Isinqa lezi zakho? Yebo impela. Senze njani isinqa lapha? Shuthi ke ngilenhlobo ekholelwa emsamo mina. Shuthi mangileleke emsamo kwafika nje ugogo ngephupho wanginika enye imfihlo. Wathi kuze ngizoba yilento engiyifunayo angenze lento ayishoyo yena. Manganeliseka ngaya lapha kubantu ababhulayo. Abantu ababhulayo bangitshela bathi kahle kahle nginemfihlo ngalokuveza isinqa. Nginemfihlo ngalokuveza imfihlo yakho angeke ngize ngitshele umuntu futhi angeke ngize mhlambe ngihambe ngiyikhuluma kodwa khona nginemfihlo imfihlo yakho ngibekele u2024 yona lo nyaka mhlambe ngonyaka 25 lapha sengizobe ngibavezela khona abantu ukuthi inhloso yokuveza isinqa kwaba yini mhlawumbe azobe sebeyibona ngamehlo ngabe kusadela ukuthi ngichaza. Kukhulu okuzayo kahle kahle okufihlwe lapha ngaphansi kwesinqa. Hayi ngisho ngempela ukukhulu impela kuwumlilo kuyagijima ngempela. IChwane ka Stairs ngaloko kumosha isikhathi mfowethu nokuthi mhlambe sithemeleze sithini uyazi mfowethu sibe nesikhathi la sifika khona namaciko la ekhaya sawaphatha ke inhlobonhlobo zamaciko bukhona amaciko afika la eGabe uthola ukuthi kofika nje insizwe ifika iGabe nje ngesiginqisayo ithi mina sixebula isiginqi kuze kudilika itiles laphana sixebula isiginqi mina kuze kudilika umthangala ufika enye insizwe laphana ifika iqashule yabe iChwane ka Stairs liGabe ngani mhlambe mawufika la uthi uyafika khona uzwakala ukuthi ya ugabile vele yazethemba ngempela showcase ukuthi la nawe uthi mhlambe kunjani la ayikho insizwe engangivimba la ukuthi vele nje iqashuke nje. Hayi cha futhi hayi ngaqashuka kancane ngephimbo kancane ayikhali ngoba intandane enhle emhlabeni bathu makota ngunina yebo wamokwezandla ngashonelwa abazali ngimncane mina. Awu suka madoda intandane enhle emhlabeni bathu makota ngunina yebo wamokwezandla ngashonelwa abazali ngimncane mina uthi ngibonga kini lonke nisithandayo sibonga uxhaso lwenu balandeli bethu. Hey washo man hey thina sibonga kini lonke nisithandayo sibonga uxhaso lwenu balandeli bethu. Hayi mfowethu mfowethu ngeke ngikuzwa ngempela mina yabona othi akazwanga la ukusho ukuthi mhlambe hayi kusho ukuthi mhlambe khona inkinga ekhona. Tena mina mfowethu yini lento efikile lapha uzozuthi intandane enhloko makho unina awusenabazali kuyenzeka ukuthi mhlambe lento isimo wasibheka ukuthi mhlambe kwenze ukuthi mhlambe wabona ukuthi ubani ushilo umzali ushiwo umzali okanye mhlambe uyahlala phansi sengifuna ukuza la egameni lokuthi mhlambe makwenzeka ukuthi uzobhala ingoma uyayiphuphe noma mhlambe kuyayikwenzeka kufike nje ukuthi uyazelusela ingoma vele ifike nje uvele nje ucule uyakwenzakaleni kwana mfowethu? Kusho ukuthi kule isikhathi esiningi ingoma engizwe ngiyicula ngise ingoma ezikhuluma ngami kakhulukazi okungenzeka ke mhlawumbe ukuthi ngibuka nje isimo sami intandane yabona nje le ngoma ethi intandane intandane eziningi emhlabeni
Yeah. Ngicabanga ukuthi ngase sengibhala nazo ukuthi ingenzeki nelilodwa iphutha mhlawumbe ziyibone sengathi seyishawe nawe emhlaba seyicabanga ukuyibulala. Ngesimo sokuthi izona ziyahlupheka zizintandane ngayiveza nami ngiyintandane. Ngicula ngento ekhona mhlawumbe ezokwazi ukuthi ududuza nomunye oyintandane. Yeah. Kodwa enhle uMakhotha unini. Enhle uMakhotha unini. Hayi ngeke mfowethu ngeke ngikuzwe kahle. Mfowethu iqala kaStezi lifika nini emculweni? Lifika nje emculweni yiziphi ingqinamba elifike la bhekana nazo noma mhlambe ubunzima ufike wabuthola amafela emculweni ubone ukuthi hayi yabona ngempela manje kuyasinda futhi kulukhuni. Iqala kaStezi emculweni lifike ngiqale nje ngangena ngayigida ngoma. Igida ngoma. Ukuba igida ngoma lami ke ngangena ngangisasemncane ngayigida ngoma likaStezi Mhlanzi. Okuyiyena ngathina kuyigoso lami laseMatuba isikhathi esiningi. Awuzwela. Mangicula mangena ngagida kuStezi wayesethi uStezi no. Mfana kithi nganjani ngudedele wenza isingile ngoba khona lento engiyizwayo. Khona lento ekhona la. Ya ngisho ngathiwa ngiyakhompoza manje senginokhompoza nawe sihlale phansi sikhompoza sicula. Ngibuza ukuthi haya ngudedele vele nabantu babe busy befona ukuthi awudedelele umfana kaZulu mhlawumbe khona lento lela kube khona into avela ngayo nje. Angempela ke wangidedela uStezi ngicawuthi ngangisemncane sayenza nje studio sincane lesangapha emakhaya. Ngifuna ukutest ngoba phela kufanele utest ucabanga ukuthi mhlambe ungaqhubeka niwenze noma ngathiwa hayi awuyeka uthi uma kancane. Yeah. Uzwa amanzi ngobhoko. Ngiza amanzi ngobhoko hayi ngawuthi ngase ngizophuma e-high school lapha sengizozala eGoli ngoba ngaba nebhadi noma ngingaqhubeki nesikole ngaphasa nje umatric ngase ngicabanga ukuze eGoli. Ngayishaya ke ingoma ngicabanga ukuthi ngasebenza noStezi iminyaka. Bese kuthe sengila eGoli ngase ngidibana noMthandeni. Uphosa wenyathi ukushishiliza. Igoma elisha impela. Mthandeni? Yeah. Awusuka madoda impela. Mangidibana ke naye wafaka na isandla samunye nje ngasebenza naye futhi ngamgidela kodwa ngigida ngesikhathi eside naye kwase ukuthi 2019 ilapho khona ngaphuma khona iqembu lami 2019 ngazokwenza iEP eleyingoma ezazu3 khona la eGoli engazenza kwesinye studio nje esincane. Hayi kwasho ukuthi ngasenza abantu bathokoza lapho engaqala khona nami ngibona cha sengumculi. Sekuyabonakala ukuya phambili. Yeah. Sengiyakwazi ukuthi nami mangithi cha nami ngumculi mangiveza ema profile ami nomasipala bangakithi bazi ukuthi cha eMtuba sesinayo lo mfana kuthiwa iChwanela Stezi. iChwanela Stezi. Kwaya ngakhipha i-album 2020. Yayi nengoma ezilishumi. Lapha isihloko khona sasithi bazali bami. Yathi bazali bami buyani phela. Mana ke mfowethu ngoba ngiyayibona le ndaba yabazali mina ngeke ngithanda ukuthi sikhulume ngento futhi nomuntu ethi mangabe eyizwa lento ethi nansi le nto ngikhuluma awukhuphuke kancane uthi bazali bami ngaphambi kokuba sibuyela ngoba sifuna sibacacisela abalaleli nababukela emakhaya ukuthi la sihleli neChwanela kaStezi ekwakuyilona iChwanela kaStezi lalithi bazali bami kuleya ngoma kuleya album njengamanje ngikunika ithuba mfowethu lokuthi akukhombisa ababukela emakhaya ukuthi vele ngempela kwakuyiChwanela kaStezi. Ya kwakuyiChwanela kaStezi ngiyakhumbula lalisho kanje lithi ngathwala kanzima wema ngashonelwa abazali ngimncane yangizange ngisalithola uthando luka baba nomama ngathwala kanzima wema ngashonelwa abazali ngimncane angizange ngisalithola uthando luka baba nomama. Hayi ngeke ivale impana ngoba ngiyizwa isingithinta kwamina la enqebeni ukuqhubeka nje enkulumeni yakho mfowethu i-album usunayo inengoma ezilishumi 2020 mangiqeda ke ngaya ngathini ngasebenza kanzima lo 2020 abantu babengakaqala ukungazi nami bangazi ngangisaziwa abantu bangakithi eMtubatuba eMdletsheni eMkhanyakude ehluhlukayo bonke nje abantu bangale. Ngasebenza nabo 2022 ngatshontsha abalandeli mangibantshontsha 2022 lapho khona ngafika ngafaka isipikili sokugcina. Ngakusubatshontshile abalandeli. Yebo sengibatshontshile lapho ngaphela ngafika ngaveza khona isinqa. Lapho ngafika khona ngaveza isinqa ngawuthi nganginoStezi Mhlanzi. Ngathi mangishutha ngamtshela uStezi Mhlanzi ngaleli phupho. Wathi uStezi mfana ngikhola kufika ugogo yena yedwa wathi mina usefikile ugogo uthi angenza ukuthi. Kodwa akadlulele phambili kubathandazi ngahamba nayo uStezi Mhlanzi. Kahle into engayenza mina uStezi Mhlanzi namanje ngamfanisa nobaba wami. Ngoba yonke into engiyenzayo. NinoStezi
unizitezi ngifuna ukuthola ukuthi nizihlobo noma mhlambe ukuthi umuntu nje owawungidela ngokuthi wakholela kakhulu mhlambe into eniyenza noma wabona ikhono netalent kuwena ukuthi hayi kodwa ngithathe nangimfana nomsondezi la iduze abukho ubudlelwano bukhona phakathi kwakho naye hayi usitezi nje ubudlelwano abukho bukhona ukuthi nje ukuphilelana nabantu kanti uyaphila nabazali bakho mhlambe nasendaweni wayengibona kuShameni ukuthi hayi umfana ngathi usemuhle kakhulu sevuthwa ngimthathe ngimsondeze eduze wa ngifike ngimpolish ngimpolish nangempela akwenzeka lokho kuze kube namanje ngoba ngize nala la ku shooting la ku talk show la ku broadcast yethu ngqa phambili ya ngitshela cha we baba ngimsefana nobaba ngathi baba ngizoshutha lapha ngizoshutha wakuthozela lokho okay ngiqonda ukusho ukuthi ngahamba ke noSitezi sakho kubathandazi ke bafika vela lento ukuthi hayi lo mfana kuze ezoba ilento ayifunayo ngicela ukuthi kube nje phela ngikhuluma ngento ekuthiwa umsamo okay fine ke mase sengirecordile ke 2023 EP 2022 leyezinqa leyo kuveza izinto sengiya kwi photo shooting mangifika kwi photo shooting umuntu oshuthayo wafika wahleka wathi umdlalo lo wathi ngeke azashutha yena wathi Sitezi cela ukuthi ushuthe lemfana lo ngoba ukukhokhela uzowenzela noma ngathi wangayini because iyinto evele ngephupho ana ngempela wangishutha ke ngaveza isinqa ke intombazane yangiphophola yaqala yangiphophothi izinqa ke ngoba kungumsebenzi sasingibuye senze njani umsebenzi phela lesikhuluma ngawo manje ngifuna ukubuka la ekushooting kwakho lesi sinqe sakho ukuthi azikho mhlambe inkinga noma ingqinamba ngoba uyazi ukuthi ngeke kube khona amagama avelayo kubantu ukuthi nawo lo mfana esivezela isinqe manje akukho mhlambe kubantu emphakathini mhlambe kwabukeka njengomuntu onjani lokho kwafika njengento enjani kuwena ake ngithi nje ingqinamba engadiwana nazo mina ngokuveza kwami isinqa mhlambe zikhona ingcenyanyana kwathi nje ngihambe edolobheni la ngakithi ngihlalele nensizwa nje mangihleli nensizwa intombazane yafika ngangithi mhlambe iyangiphoqa ngendlela eyenza ngayo futhi la lokho ekwenza kwakungi-embarrass ngoba yathi angikhumula ibhloko ifuna ukubona lesinqa ukuthi ngabe sinoboya yini ngoba lesi esizibonanga nje kusithi ngoba yazi yathi asikho isinqa somfana esingenazi kuyikhona lokho yeke le ngoba manje uzobiqa nje nabantu cha obadetali indaba engisesinqeni sengizayibuza leni uthi bathi basiphophotha angithi khona lapha yabona lapha uyaqedala sakha saphophotha kuqala so intombi ifuna ukuthi ngempela siyiso yinlesi kodwa yayingaphotha intombi yayifuna ufakazi kodwa umfakazi bayafuna wrong ngoba mina ngangihleli kuleyo labo bantu labo nganginabo ngangisajabula ngaleso sikhathi ngangijabule ngaso yona yafika yona mhlambe ngizothi yayidla amanzi angcolile yayiphuze kakhulu isiphi isikhathi ongakhombisa ngaso kanti wena mabe ungekukhombisa abantu mhlawumbe bakumele ithole kuphi bezibuza isinqa ungenzeka mhlambe yayizongithola mhlambe noma ikuphi kodwa hayi la nginebhizi khona okay ivan ngifuna ukubuka lapho ukuthi usebenza wakho negcwama elisha kube ngayiphi indlela mhlambe ikuphi okuzuzile noma mhlambe ibuphi umnzima ngifuna ukuza la igameni lokuthi uzokhumbula ukuthi igcwama elisha like laba linembanga noma like laba nembanga lapha eyaziwa nendlamlenze lapho uMpompoze ukuthi mhlambe njengoba wena wawuyigida ngoma noma uyili dancer legcwama elisha kwakungenzeki ini mhlambe ugcina usubona mhlambe usubukana kabi nezinye insizwe egidela mhlambe ukhuzana lapha ngapha esayidini ukuthi manje hawo nangilana phela uyimbangi yethu ngapha manje ya khona kwakwesinye isikhathi kwakwenzeka ngoba kunalento yayifika ibe inkinga uma kuthiwa mhlawumbe ucofa ifoni ngesingenza example mhlawumbe ukhuluma nobani lapha kuthiwa ukhulumani mhlawumbe ukhuluma indaba yizo zonke ingqinamba lezi zaba khona nje kodwa ke zasheshe zalungiseka mina ngangithatha njengomdlalo ngangathathi njengento serious ngangithatha njengomdlalo ingakho ukuthi ngagcina sengithi no ake ngithi ukuyimela kancane ngoba ngizogcina nami ngizogcina nginalento ethiwa isicwacwa ukuthenga amaphathi ongawazi ukuthi mhla ungena izimpi engakufuna ungazazi ukuthi iqalwe kanjani mhla iqala awazi ukuthi babexabane kanjani wena nawe usizophela sikhohle ukuthi labantu bangabaculi thina singamagidangoma awusona imadada impi yabaculi singamagidangoma singena impi yamagidangoma afana nathi ufuna kugcotshana stage fanele kugcotshana stage hayi ngokuthi mhlambe kuzoba yimpi noma kuzoba sekuzokhishulana ibhamu emotweni hayi cha mina ngikaze nguthathe lokho vele ke mdala wami ngaze ngiphile impilo ezongifakisa mhlambe ngezitha engizogcina sengathi ngezitha usebenze nobani
ku-album yakho le ephumile mhlambe isihloko sakhona sithini okunye nje sibuke kahle ukuthi abantu mhlambe abadlala iginqi ngoba phela kukhona nabantu abadlala lapha iginqi ezinkulu lapha no-basket khona abantu abadlala u-keyboard usebenza nobani wena mhlambe nje ukuthi nje konkositini nje ukhave wonke umsebenzi hayi cha kwinkositini mina kodwa nje umuntu ade ngibhekela bekunguye ubaba uStezi Mhlanzi engibhekela ungiproducer esiginqini ngadlala nomfo abathu bani umshovo wangikhona ngapha emakhaya la kwinkositini kanjalo kuyibhasi ngadlala naye lo mfo uphiwe nje isikhathi esiningi udlala yonke into udlala nje yonke into uphiwe lapho ke ngave ngikhuluma ngomsebenzi engiveze kuyisinqa umsebenzi othathwa ngibeka kubantu ngoba kangangokuthi ngilala ngikhona isinqa sami asike esinye isinqa somuntu engizothi ngidume ngaso mhlawumbe isinqa sika Stezi yanto isinqa sami singenze sangibeka la ngikhona isinqa sami konke ke engineer nguye futhi lo mfo uSkhokho uStezi uproducer ubheka nami yabo lezo zinto naye futhi uStezi yabona ingoma ethi intandana uyena wayibhala ngase ngifaka nama-line ngatsho ukuthi just ukuthi ingoma ibe nalowo shukela ibe mnandi iphume kubantu ngoba iyezwakala ukuthi yona ayiphuma esandleni sonto le ngoma yayibona nje ukuthi ushukela omnandi kakhulu lona impela kunjalo nizokhumbula ababukeli emakhaya ukuthi sikhona laphana ku-YouTube sikhona lapha ku-Facebook uzofika ukuthi Maskandi Talk Show broadcast cofa like laphana ugijime laphana uyosubscribe sakuqinisekisa kakhulu ukuthi noma ngabe yini esiyenzayo la kuMaskandi Talk Show broadcast uzoyithola ngihlale nensizwa semntubatuba lapha bathi ithwane kaStezi unjabula umfokaZulu njabula ufuna size la egameni lokungceka ikhona mhlambe insizwa ongceka nayo la emculweni okungenza mhlambe ugcina uthola ukuthi mhlambe egcineni kwakho konke igcine mandlalo yazi manje insizwa ufuna indlalo nje yabona igcine mhlambe makuthiwa mhlambe ikhona makungafika le nsizwa yaze ibongweni phela ibongo zensizwa ayifaka shukela ifike ithi angazi umvezo wesinqa umfokazi bambani lokho kungaphatha kanjani kungafika kanjani kwena mhlambe lokho ke ngithi insizwa ayikhona vele esingona zangithi phela sisemculo lamaskandi umculo wensizwa umculo wesintu lo insizwa ayikhona uyabona nje engicela nazo engizaziyo ezinye angizazi ngifuna uqamba manje ngithunyelele ingoma zazo ngize kuthiwa nayo insizwa isithe kimi hawu ngithi khona nje yaziyangithiwa ngomama kodwa ke kwangithuka lo ngaze ngafisa ukuthi ngibambe ngezandla noma ngazi ngafisa ukuthi ngiyenzeni ngoba ayazi ukuthi umama mina nomama siqhelelanile insizwa engicela nayo mina yalapha enkandla emshisana yibi le insizwa leyo phela angithi ufuna kugeqa amagula lapha ile phela le memezaya kodwa iculi phela iyamemeza ukumemeza wayo ibangisa udladla mshunqisi ushunwayo okay yasemshisandla le esiphumuliya le le bathi ihobosha ihobosha la semshisandla uzokhumbula ngifuna ukuthi ngempela Yes, yilezi kodwa engaphothi into ngiyayifuna ufakazi yayifuna ubufakazi kodwa ubufakazi bayafuna wrong obhuti ngoba mina ngangihleli kule labo bantu labo nganginabo ngangisajabula ngaleso sikhathi ngangijabule ngaso yona yafika yona mhlambe futhi mhlambe ngizothi yayidla amanzi angcolile yayiphuze kakhulu isikhathi ongalikhombisa ngaso kanti wena ukuthi nakho ukuthi nasi sibona ukuthi sona ngqo ungenzeka mhlambe yayizongithola mhlambe noma ikuphi kodwa hayi lawo nginebhizi khona okay ivani ngifuna ukubuka lapha mfowethu ukuthi ukusebenza kwakho negcokama elisha kube ngayiphi indlela mhlambe yibupho okuzuzile noma mhlambe yibupho ubunzima ngifuna ukuza la igameni lokuthi uzokhumbula ukuthi igcokama elisha likela linembangi noma likela abanembangi lapha eyaziwa lendlamlenze lapha eMpumpongozo ukuthi mhlambe njengoba wena wawuyigida ngoma noma uyili dancer legcokama elisha kwakungenzeki ini mhlambe ugcina usubona mhlambe usubukana kabi nezinye insizwe egidela mhlambe ukhuzana lapha ngapha esayidini ukuthi manje hawo nangilana phela uyimbangi yethu ngapha manje khona kwakwesinye isikhathi kwakwenzeka ngoba kunalento yayifika ibe inkinga makuthiwa mhlawumbe uchofa ifoni ngesingenza example mhlawumbe ukhuluma nobani lapha kuthiwa ukhuluma mhlawumbe ukhuluma indaba yizo zonke ingqinamba lezi zaba khona nje kodwa ke zasheshe zalungiseka mina ngangithatha njengomdlalo ngangathathi njengento serious ngangithatha njengomdlalo ingakho ukuthi ngagcina sengithi no ake ngithi ukuyimela kancane ngoba ngizogcina nami ngizogcina nginalento ekuthiwa isicwacwa lokho kuthiwa amaphathi ukuthenga amaphathi ongawazi ukuthi ba mhla iqala ungena izimpi engakufuni ungazazi ukuthi iqalwe kanjani mhla iqala awazi ukuthi babe xabane kanjani wena nawe usize phela sikhohle ukuthi labantu bangabaculi thina singamagidangoma awusona madoda impi yabaculi singamagidangoma singena impi
yamagidangoma afana nathi ufuna kugcotshwana stage fanele kugcotshwana stage nakho hayi ngokuthi mhlawumbe kuzoba yimpi noma kuzoba sekuzokhishulana ibhamu emotweni hayi cha mina ngikaze nguthathe lokho vele ke mdala wami ngaze ngiphile impilo ezongifakisa mhlawumbe ngezitha engizogcina sengathi ngezitha yeah usebenze nobani ku-album yakho le ephumile mhlambe isihloko sakhona sithini ukuthi nje sibuke kahle ukuthi abantu mhlambe abadlala iginqe ngoba phela kukhona nabantu abadlala lapha iginqe ezinkulu lapha no basket khona abantu abadlala ukeyboard usebenze nobani wena mhlambe nje ukuthi nje konkositini nje ukhave wonke umsebenzi hayi cha kwinkositini mina kodwa nje umuntu ade ngibhekhela bekunguye ubaba uStezi Mhlanzi engibhekhela wangiproducer esiginqini ngadlala nomunye umfo abathu bani umshovo wangikhona ngapha emakhaya na kwinkositini kanjalo kuyibhasi ngadlala naye lo mfo uphiwe nje isikhathi esiningi udlala yonke into udlala nje yonke into uphiwe ilapho ke ngave ngikhuluma ngomsebenzi engiveze kuyisinqa umsebenzi othathwa ngibeka kubantu ngoba kangangokuthi ngilala ngikhona isinqa sami asikho esinye isinqa somuntu engizothi ngidume ngaso mhlawumbe isinqa sika Stezi leyanto isinqa sami lesa singenze sangibeka la ngikhona isinqa sami konke ke unjiniya nguye futhi lo mfo uSkhokho uStezi uproducer uyabheka ubheka nami yabo lezo zinto naye futhi uStezi yabona ingoma ethi intandana uyena wayibhala ngase ngifaka nama-line ngajobo ukuthi just ukuthi ingoma ibe nalo shukela ibe mnandi iphume kubani ngoba iyezwakala ukuthi yona ayiphuma esandleni somuntu yabona ukuthi idiyelwe le ngoma uyayibona nje ukuthi ushukela omnandi kakhulu lona impela kunjalo nizokhumbula ababukeli emakhaya ukuthi sikhona lapha ku YouTube sikhona lapha ku Facebook uzofika uMaskandi Talk Show broadcast Kofu like lapha ugijime lapha uyasubscribe saqinisekisa kakhulu ukuthi noma ngabe yini siyenzayo la kuMaskandi Talk Show broadcast uzoyithola ngidlala nensizwa semtubatuba lapha bathi igcwane kaStezi unjabula umfokaZulu njabula ufuna size la egameni lokungcweka ikhona mhlambe insizwa ongcweka nayo la emculweni okungenza mhlambe ugcina uthola ukuthi mhlambe egcineni kwakho konke igcine mandlalo yazi manje insizwa kufuna indlalo nje yabona igcine mhlambe makuthiwa mhlambe ikhona makungafika lensizwa yaze izibongweni phela izibongo zensizwa ayifaka shukela ifike ithi angazi umvezo wesinqa umfokazi banibani lokho kungakuphatha kanjani ngafika kanjani kuwena mhlambe lokho ngithi insizwa ikhona vele esingcwana zangithi phela sisemculweni kaMaskandi umculo wensizwa umculo wesintu lo insizwa ikhona uyabona nje engiceka nazo engizaziyo ezinye angizazi ngifuna uqamba manje ngithunyelele ingoma zazo ngiza kuthiwa nayo lensizwa isithe kimi awu ngithi khona nje yazi ngithiwa ngumama kodwa ke wangithuma lokho ngaze ngafisa ukuthi ngibambe ngezandla noma ngazi ngafisa ukuthi ngiyenzeni ngoba ayazi ukuthi umama mina nomama siqhelelanile insizwa engiceka nayo mina yalapha enkandla eMshisane yibi leyo insizwa leyo phela angithi ufuna sigeqa amagulu le impela lememezayo kodwa ayiculi futhi iyamemeza umemeza wayo ibangisa udladla mshunqisi ushuni wakhe leyasemshisandla le esiphumuliya le bathi ihobosha ihobosha lasemshisandla uzokhumbula uzokhumbula kule album yami le yango 2020 la isihloko ethi bazali bami la ngangithi khona ihakagijima uyanhlanhlatha wesabe iphimbo lami mangithi ikhamlana mfana yemuntu angayakho yeluka kamelo umdumazi yimi ngisuke ngisho lapho hey awusuka abantu uyabona abantu bafowethu kumnandi kakhulu lapha emidlalweni wezinsizwa mangabe kuukuthi mhlambe sodlala sidlale ngeqiniso ngokuthi songcweka mhlambe kuwena nokudlalisana nehobosha lapha nidlala ngendlela ukuthi mhlambe ngicabene lokho kwangempela ukuthi ningaze nibambane ngequpha noma mhlambe umdlalo nje ukuthi ngoba nakho phela abanye kwesinye isikhathi baye bakwenze lokho ngoba bafuna ukuqhuba ibusiness noma bafuna ukuqhuba umsebenzi kodwa ngifuna ukuthola la kuyichana kaStezi ukuthi kwenze njani lapha cha nje njengoba mina njengoba angimazi yena ngaphakathi enhlizweni yakhe cha mina kimi kumdlalo kodwa yena yabona ngoba ngikhuluphele ngingaka inesise singaka uke waposta wathi angikhuluphele ngivuvukele Soweto leyo nto leyo yangiphatha kabi ngoba ngangokuthi ukhuluphala mina ngibizele into nje ngayifica endleleni kwathiwa hayi naku ukhuluphala ngayithola nami sengikhuluphele ngiphinde ngibuye lapha ke kwenye yesibili insizwa ngidlala nensizwa abantu bani engathi sasisibhuti yalapha empangeni uNavigator umfokacwenza cha ngithenje impela uNavigator akayeke nje yimini impela ngimqalile lapho ngathi akayeke obhuti uDSD akayeke obhuti oJez elikhulu yimi umuntu angawakhe ngifuna ukumbuza ukuthi
wayedelelo bhuti abadala sikhona ngoba phela sikhona singontanga baba usibhula ngaphandle nangaphakathi ngaphakathi nangaphandle impela nje angincengi kahlahla ngincenga imfana mase kuthiwa sengize ehawini ya hayi no sikuzwa kahle mfowethu sikuzwa kahle lapha chonele kaStezi manje chonele kaStezi ngifuna ukwazi lapho ukuthi mfowethu unkosikazi ukhona ekhaya izingane zikhona mhlambe singasagqili kakhulu emculweni ukuthi sibheke ukuthi umama ngabe ukhona mhlambe ekhaya uma wengane noma mhlambe ngithini cha mfowethu ngathini anginawo unkosikazi angagana kodwa angilindele ukuthi mhlawumbe sesibe ngafaka ama CV nginawo umuntu engithandana naye owangizalela inkosana yami awubakithi usasekhona ke sayibambile iminyaka sukela 2016 kuze kube manje ya sinayo ingane nje sisanengane eyodwa ya kodwa ngisabambisene kahle hayi cha sibambisene nje kahle ngeqiniso futhi kune inkulumo ezike zavela lapha uma ngithi ngiyayilandelela angiyena umuntu olandelela izinkulumo zabantu kodwa ngake ngezwe ngoba phela uma umuntu yazi indlela nasivana ngake ngezwe ukukhulunywa indaba lapha kuthiwa hayibo hey ichannel kaStezi licula ingoma zabantu ngabe kuyiqiniso kangakana ngoba ngifuna ukukhulumela mina mfowethu lapha ngifuna ngoba ngizokhumbula ngelinye lamalanga kunomdlalo ebhawa ukhona ebhara naphana la ngena ichannel kaStezi la ngena ngezingoma zabantu so ngifuna liyikhulumele njengamanje litshela abantu bezokwazi ukukholela nokuzwa into ephuma emlonyeni wakho ukuthi kuyiqiniso kangakana lokho mfowethu ngathini lezi inkulumo enjalo ezifana nebhadi kunebhadi lokho angikwazi ukuthi kwesinye isikhathi mawusuku usebenza mhlambe khona abantu abasuke bebheke iphutha eli1 eceleni iphutha elilodwa ya ngizokhumbula kahle nje baningi abashawushunzeka kwebhofa ngikhuluma ngalo wangakithi kugcina sekuthiwa na ucula ingoma kazi zamgumeni kuthiwa kaphucu USB umgqilazi wedini umgqilazi wedini cha mina sengibuyela kimi cha mina ayikho ingoma umuntu engeke ngayicula ukuthi ngabe bengithanda oshuni babo isixoxo esenzeka angu20 bani saba ngingoma nomzukulu eyayithi Dali usungazungishiye ngempela Dali wami wawukhona lapha leyo ngoma eyayithi Dali usungazungishiye ngempela Dali wami sakhona sahamba yonke amakhesi kodwa ngilokho ngishilo ngithi mina angeke kufana amazwi angeke kufane insimbi angeke kufane engineer angeke kufane yonke into so ukuthi umuntu nomuntu akadonse owakho producer noma engineer uthi nango wami ngangirecorda le ngoma kodwa le ithi sungaze ngishiya ngempela Dali wami cha akuyona yami kwabe ngekamzukulu yami yayicishe isondele kuleyo ngoma mina ngayithola sengena enkulumeni yayo ekuculeni kwayo le ngoma wena wacula yona ngqo noma mhlambe yayithi mayifane nayo ukuthi mhlambe ngoba phela bawucula ingoma kuneyinhlavu zamagama yayithi mayifane nayo ngoba yayithi Dali ngicela ubuye Themba lami leminyaka ngiyakhumbula yayisho njalo kodwa amabhithi ayacishe efana ukuthi ngoba ingeke ifane ngoba phela ngangisemshinini nje manje ngi-live manje umzukulu wathini yena malana nale ndaba cha nomzukulu wayibona lento ukuthi cha mhlambe kwaba khona iphutho ngoba mina ngakuveza ukuthi akaveza engineer nami uzoveza wami wabona ukuthi ingoma ifana sase siyivala phakathi ngoba umzukulu phela umfowethu kwakukhuluma kwabantu kwaba ukukhuluma nje kwaba abantu bohlale bekhuluma ke ngisho ngathini ngisho ngathenga imoto bazothi usebenza ubamba inkunzi uyayibona leyo nto bethu bekubonisa unomuzi bethu uyathwala bathi uthwele ukuthi bona bengazi base basindwa yini igama lokuthwala leli njalo hey uyabona leli gama lokuthwala ngifuna silibuke kahle leli gama lokuthwala ngoba sikazezwa kuthiwa khona umunye othwele lapha mangikhumbula kahle mhlambe wawusekhona lapha kwigcwama elisha ngabe mhlambe leli gama lokuthwala eyakhe inkololo ithini kulona mhlambe hayi mfowethu cha ukhona wayethwele hayi akekho phela sikhuluma ngento la bona asingavumi ukuhlambalaza isithunzi somunye umuntu asingamboni ngoba esephutheni ngaleso sikhathi bese sisebenzisa ukuthi manje sisebenzise lokho ukuthi cha le ndaba yokuthwala cha akaze nje akekho umuntu ongathwala ongafaka isilwane ekhaya aphinde lale nasendlini hayi akekho umuntu ophilayo ngenza njalo umuntu ofile ngenza njalo hey washaya mfowethu hey washaya kakhulu ukhumbule lapho umbukeli wethu ekhaya sikhona ngempela yithi kumnandi sihleli kumnandi kunjena lapha kuMaskandi Joke Show podcast ungakhohlwa ukuthi usubscribe lapha uphinde ulike lapha ku Facebook sikhona lapha ku YouTube yebo baba swaphetha ama artists swaphetha amaciko kumnandi hlezi kumnandi nje la ekhaya channel kaStezi mfowethu sihlele neqele kaStezi lapha sihlele nojabula umfowazulu ngithi mfowazulu phansi le emtubatuba maningi amaciki emtubatuba bakhona omgqilazi ngizwe libala igama lakamgqilazi wediqa laphana bakhona omroza bakhona omdumazi bakhona omgojeli baningi nje impela bakhona omkhathazi mhlambe ekubukeni kwakho nokuhlaziya kwakho nje egameni lomculo mhlambe
buka kuyinto enjani uma ngabe ubuka umculo nje ubona ngathi umculo unisebenzele kanjani nina ningabantu basemtubatuba noma ningabantu basemdletsheni khona mhlawumbe enikuzuzile sengikhulumela nje abaculi bebonkana ngakhulumela icwane lika Stacy ayengizasho ukuthi kusamele sisebenze kanzima ngoba mawuzothatha ukubheka abekho oza kwethu basematuba awangathi yena unomuzi njengamanje ngumculo kaMaskandi mhlambe uganiwe manje umculo kaMaskandi engakwenza lokho kuthiwa mhlambe kade ecula kade useganiwe ngeke enze nje example njengomkhathazi umkhathazi ke ngithi uganwe vele sebenza futhi ecula kunaloko ulwazi ukuthi ulobola unkosikazi wakhe esasebenza ngemali yomsebenzi noma ngemali yomculo ngibuye futhi ngibuye ku Stacy unomuzi wakhe unezimoto zakhe manje uStacy Mhlanga kodwa akunalo ulwazi lokuthi uthenge ngemali yomculo noma uthenge ngemali yomsebenzi wakhe angasho ukuthi samele sisebenze kanzima ukuze ngikwazi ukukhomba yami imoto ukuthi nayi imoto engithenge ngemali yomculo uyinsizwe encwekwayo mfowethu ukhuluma ngomkhanya kudani igcwame lisha ineyimoto ngawo umculo khona sebenza khona futhi igcwame lisha ngasho lona lithi yilo mhlambe yilo kuphela futhi singathi emtuka ukhona impumelelo uphumelele ngomculo futhi ngasho ukuthi emtuba noma emkhanya kude ukhona umuntu engimaziyo uphumelele ngomculo yilo mfo kuphosa kwenyathi ubhovu ligqabula maketanga igcwame lisha cha lisebenzile lona lisebenze phambi kwabantu lasebenza phambi kwenkosi phambi kwamakhosi phambi kwenduna nakho umfana usebenzile nje waze waphumelela ulala kakhona ngenhlahla yakuboke naye phela singakhohle ukuthi uzinto yakhe ilunge kumele ilungu uqala ulungise umsamo oqala ubona ukuthi inhlanhla yakhe ungayifaki kwesinye isibongo uma ubaba wakhe noma wakhe bengaganile wena uhambe uyoshisa impepho kini uthi ugcina inhlahla ubefakela isinyama esikhulu iya la obhilonga khona ufuka uguqe uma ubhilonga ekhaya komama uthi malume ngiphethe nayo iCD ngikhiphile mhlambe ngicela ukuzoguqa ukuthi ngibongele mhlambe nginesilwane singaka engifuna sichitheke igazi uyobona lapho ukuthi after lapho uyobuya back uzothi nayo into yami ngithenga ngomculo ongenzeka kumthandeni njengoba ephumelele uyigcinile izinto zomsamo wakhe noma bengekeze memeze hambe etshela abantu ethi mina sengiyokwenza leli tiye la khokho noma sengiyokwenza ini sengiyohlawula kodwa ngiyazi ukuthi ezinye izinto ukuze uphumelele kumele uyigcine ziphethwe umsamo wakho washaya kakhulu mfowethu washaya kakhulu mfowethu ngicela ungiphe umucu ngithanda kakhulu mina ukuthi nje masikhuphuka ngathi siyehla sehle ngathi siyakhuphuka ngifuna nje ingoma hayi umuntu ukuthi sho mntanami walala kanjani sho mntanami la ngidalapha khona lo mfana wasemshesandlu wena ngiyamdalapha impela futhi angazi ukuthi ngingenza kanjani ukuze le ngoma ngiphinde futhi kulonyaka ngoba ngathi ayizwakalanga kahle khona la kushoda khona uyayifuna lensizwa mfowethu ngifuna ukubuka lana ukuthi njoba ugijime wayenkandla washiya nje umkhanya kude washiya umtubatuba washiya imdletsheni zikhona insizwa njoba siyibalile lapha omgqilazi bakhona omkhathazi laphana bakhona ngizothi obani laphana omgojeli zikhona nje zonke insizwa nje ayikho insizwa oyibonayo ukuthi khona la ibaleni nje ngoba phela ngithi uyazi ukuthi inkunzi esibayeni kufanele ihlabane iqale ihlabana amalunda khona la ngaphambi kokuthi mhlambe hayi mfowethu thina ematuba asigadle ekhaya sihloniphekile cabangela isizwe sakithi sabakhwanazi phinde sicabangele nesizwe sabadletshe ukuthi masugadle ekhaya phela usufana ungashaya umfowethu futhi mase kuthiwa niphumile mhlambe niyolwa ngaphandle bese umfowethu bayamshaya ungayeka wena ungambukelelela bemshaya angeke akashaya umuntu eselele phansi cha ngiphendule nje lo mbuzo wakho hayi asikadlani thina ekhaya ngoba siyahloniphana ufuna ushaya izizwe fanele ngishaya izizwe ukuze ngizobaleka ngibalekele ekhaya ukuze ngibone ukuthi bekweseke bengeseke cha no chwane kaStacy mfowethu ngaphambi kokuba nje ngivala mfowethu ngifuna ukwazi ukuthi ke ichwane likaStacy litholakala kanjani umsebenzi walo litholakala kanjani makuthiwa mhlambe lifuna ukuqashwa noma makhona abantu abafuna ukubhukha abantu abafuna ukusebenzisana litholakala kanjani mhlambe iFacebook page unalo mhlambe inkundla zokuxhumana mhlambe iphone number utholakala kuyona nje ukusishile nje wonke imininingwane yakho lapha mfowethu cha ichwane kaStacy ku Facebook ipage lapha uthi nje ichwane Zulu ku Facebook uma ufuna ukufona kuma booking uthinta le number ethi 071
411 3523 inamba yami le mhlawumbe ukuthi awungitholi uzothola imanager yami uMQ Mkhwanazi uMr MQ Mkhwanazi oyikhansela lapha eMatubatuba ithi 072 111 991. Okay, ngicabanga ukuthi kuphelele. Cha mfowethu, sibonga kakhulu mfowethu ukushlonipha nokusizwa mangabe sikubiza lapha siMaskandi Talk Show ukuthi sicela mfowethu uzoba ingxenye ye-interview yethu lapha. Mfowethu nje sesigoqa sesiphetha konke. Ngicela nje udlulisa amazwi okuyibongela. Ngabonga uthi nje wena mfowethu. Cha mfowethu ngumfana nje waseMatuba, ngumfana wesingi. Cha mfowethu ngiyabonga kakhulu esenikwenzeke imisengathi ngingakwenza nabanye abantu. Niqhubeke nisebenze ngeqiniso, nibekezelane futhi makuthiwa khona mhlawumbe onephutha. Nibekezelane nihloniphane. Nibe munye. Ngiyayibongela nje ngithakwande. Awuzibonga kakhulu lapha mthandi weMaskandi Talk Show broadcast. Nathi sesithatha imitholo wethu, sithatha wonke amabhek wethu, umgoja wethu. Sesiphuma manje sibhekele kwela seMpumalanga eDodoni esabelweni sisukeni madoda. Nizokhumbula ukuthi indida amanzi yadida amaqoka ezimfama nokucela amaqeda vuza inhliziyo ezikhulu amahlezi inkumbovu. Nagqura amanzi amnyama phesha umthakathi ongaphesha opuluza uProshika. Usayahamba unqova niwaxolisa amaqoka maqeda bamsola ngoxova isikexe mabhande sambeka ngesiqu. Baba yini.